Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Lives TV lona nguPhelo kade noPhoso Mthembu uhlelo izinkinga zomndeni. Bafethu ikhaya nekhaya liney'nkinga zalo. Wonke umuntu uhamba ney'nkinga zakhe, wonke umuntu uhamba ethwele iy'nkinga zakhe. Kodwa-ke siyasithemba ukuthi ekugcineni kumele ukuthi kube nesixazululo. Ngeke uhlezi utholana ney'nkinga every day, every year, every hour, every minute. Namhlanje nginodadewethu la e-studio, naye ojaha ukuyovota njengami, kodwa othe uzoza la studio ezosho iy'nkinga zakhe. Aqondane naso. Sawubona thina sami, ngiyakwamukela ku-Black Lives TV. Yebo, sanibonani. Igama lami uNomusa Ngokangubane, ngisuka Mbongi. Oh, esigodini saseMachubeni. yazi mfethu, cha. Yakwazi inkandla mfethu, ngiyazi kwenye indawo kwaNongamlani, Ngiyasazi isikole. isikole. Yazi Fort Royce. eFort Louis. Ngiyasazi. Dala kakuthi Fort Royce. Phela mina bezi ngumazodwa nyoni yazi indawo. Yonke indawo ngiyatholakala. Ngiyakwazi. Okay, sana sami ithini inkinga yakho namhlanje? Singakusiza ngani la kwa Black Lives TV namhlanje? La ngizela ukuthi besinenkinga emndenini nje kahle kahle. Emndenini wakababa. Uma banokungamfuni, abamfundi abamthandi ngoba selokhu ashada. Nje akaze kuze kube kuhle. Ngoba kusukela futhi engakashadi mayichaza ukuthi ugogo wayevele ngamfuni. Oh, kodwa Ozala ubaba. Ubonakalaphi? Kube la ekuthenini ukuthi khona ubaba omdala kunobaba owashonayo. So wayeseshadele. Kwafuna ukuthi ubaba angene umamdala. Kwaba ukuthi ke ugogo ufuna uma agcine engashadanga ngoba wayefuna amngene uma engakashadi. Wagcina ugogo efuna ukuthi uma angashadi ngenxa yokuthi ubaba ufuna angene umamkhulu. Hayi kwaqhubeka-ke kusho ukuthi wagcina emngenile ubaba umamkhulu waseseshada noma. Hayi kube ukuqhubeka-ke baze baba ney'ngane-ke ubaba nomamkhulu baze baba ney'ngane eziwu-4. Okay, ugogo ngenxa yokuthi wayevele engamfuni uma wahlala ngokubekezela-ke kwabantu abadala. Wahlala-ke khona lapho kushisa kunjalo. Hhayi kuze kwahamba waze waphuma umuzi wakhe uma nobaba. Uthe mayephuma umuzi ugogo wayengangeni emzini kama. Hey Nkosi yami. Wayengangeni ngoba washo ukuthi noma engahambe ngayaphi eyephi noma nobaba nje yena akamfuni emzini wakhe futhi lowo muzi ayowakha ngeke azangene. Nangampela futhi ugogo wayengangeni. Kwekuthi noma uma egaye utshwala ngoba emakhaya hlezi kugayo. Uma egaye utshwala ugogo wayefika ahlale, uma wayembiza afike ahlale ngaphandle. Oh Jehova. Amthelele uma ujeke amhambisele khona ngaphandle ngoba kwakuyinto eyayisuka kuyena ngaphakathi ukuthi akafuni. Uma bani umama wakho mama? Masikhakhana. Oh bakithi Mathula. Amhambisele kutshwala ugogo. Hayi kwahamba isikhathi ugogo waze washona-ke. Engangeni nje ekhaya. Wagcina eseshona-ke ugogo. Hayi kuthe ugogo eseshonile emzini omkhulu lo kagogo base beyahlukana-ke. Bekunobaba omncane no-anti ney'ngane zo-anti nobaba omncane kuhlangene nje. Hayi base beyahlukana-ke bashiya leli nxiwa leli naye uma leli alishiyayo. Bahamba bayokwakha kwenye indawo-ke. Kuthe mabakhe kwenye indawo obaba omncane bathi uma uyathakatha. Kanti leli zwi vele laliphume kugogo engakashoni ukuthi udonsa ingane udonsa ingane yakhe ngekhala, udonsa ubaba ngekhala. Ngoba engafuni ukuthi akhulise thina afuna athande lo umamkhulu lo ayemngenile. Hayi wathi ugogo kwagcina ethi ugogo uma uyathakatha-ke. Hayi shuthi lokho-ke kwayinto evele esegcekeni edry nje egcekeni ukuthi uma uyathakatha. Hayi kuthe beku 2005 la ngoDisemba 2005 ngoDisemba. Hayi ubaba wayesethola itoho-ke eGoli.
wayifaka umalume wami. Hhayi, wathola itoho ubaba eGoli. Uma-ke ayeke ukuyovakasha eGoli ezobuya ngey'nsuku zokhisimusi. Kuthe ngey'nsuku zokhisimusi uma eseGoli, obaba omncane belokhu begxisha ubaba ngama-calls bembuza ukuthi uhlaleleni, uMasikhakhane uhlaleleni eGoli, uhlaleleni eGoli, kwasha kwacima. Kanti Hayibo, abaganiwe yini bona? baganiwe. Pho bangena ngaphi? Angeke sazi. Oh, okay. Bese bethi uhlaleleni eGoli, wayengaganileni, wara. Hhayi. Hhayi, kuthi ngensuku zokhisimusi, kanti angithi ngoba bethi akaganiwe yini, bafuna abuye ngoba befuna ukumbulala. Hhayi, kuthe ngalo lelo langa ugogo uma azobuya ngalo eGoli. Kufone omunye umfundisi kama uSonto eZayoni. Kufone umfundisi wakhe emtshela ukuthi ucela angagibeli namhlanje. Umfundisi kama uyisihlobo nogogo. Uyisihlobo sikagogo. Ugogo lo Wayengamfuni uma. Uyisihlobo nogogo. Uyena umfundisi lo kama uyamthanda uma bengenankinga, akanankinga naye. Afonela ubaba ethi hhayi uMasikhakhane ngicela angagibeli namhlanje. Nginesibonakaliso sakhe ukuthi basekhona abafundisi abanjalo ngempela? Bakhona. Ngasho ngithi bakhona ngoba usekhona nalo kama. Kwenzakala. Siyabonga Nkosi yami. Asho ukuthi uMasikhakhane ngicela angagibeli namhlanje. Ngoba khona intembe ezomehlakalela. Hhayi nangampela futhi uma angagibeli. Ngoba kwakulokhu befika sikhona emini befika ngey'moto bebuza ukuthi uma ubuya nini, belokhu bayabuza uma ubuya nini, hhayi sithi asazi. Hhayi, ngoba futhi sagcina-ke lapho sesingasalali ekhaya. Kukhona nikusola uma bezifika ngey'moto? Kukhona esasikusola ngenxa yokuthi sasesivele sazi ukuthi kuthiwa uma uyathakatha, obvious bafuna ukumbulala. Oh Nkosi yami Jehova. Sagcina singasalala ekhaya, sesilala komunye umuzi wakangubani umndeni nje. Hhayi-ke njalo ekuseni ngoba ufuna sivuke phela sesikoleni, sasivuka kusemnyama, sibuye kusemnyama, sihambe ngomnyama futhi siyolala. Ekuseni sibuye ngomnyama ukuze bengaboni phela abantu ukuthi asilale ekhaya. Alale ekhaya. Sibuye sigqoke sihambe sivuke sifike sibase sigeze sihambe sesikoleni. Ntambama futhi siyabuya sithi goqo amabhodo siyahamba futhi siyolala la esilala khona. Hhayi, kuthe ngeleyo day uma ezobuya masithi sesihambile ebusuku. Mase sibuye ekuseni sifica amasondo emoto ukuthi la ngenxa yokuthi bebazi ukuthi uyeza uma wangabe seza. Showcase bebezomshaya. Ekhaya kuseduze ne-ground. Imoto amasondo ayabonakala ukuthi ifike yahlala la yasiyajika sekusa bahamba. Amasifika-ke siyabuka awunayo imoto, awunayo amasondo ajike la sithi showcase shuthi uma ngabe akekho namhlanje. Ngoba phela vele uma usuka eGoli bagibela ntambama befika ekhaya ekuseni ngabo 3 to 4 kanjalo. Hhayi kwaqede lapho-ke sihambe sesikoleni. Hhayi siyafona ma. Hhayi shuthi umkhulu beqinisile. Ngobani? Nakhu amasondo la emoto ejike la egrawundini. Wesithando sami, to cut a long story nje short ngoba ngiyalibona udaba lakho lona ngathi luthe ukuba lujana kancane. Njengamanje umama inkinga yakhe ukuthi umama ekhaya bafuna ukumbulala bamthengela iy'nkabi. So ufuna ukuthini? Bengicabanga ngifuna ukuthi nje kugezeke igama lama. Ubuthakathakathi. Kuye kuhlalwe phansi kukhulunywe kuboniswane njengomndeni. Nokuthi-ke bathi wabulala ingane kababa omncane. Ukuthi-ke yini le eyayizithi. Kusho bani yena bomncane? Kusho yini baba omncane. Okay. Manje mhlawumbe yini ufuna ukuthi sibuze bomncane ukuthi yini le eyenza ukuthi athi nanokuthi laba abathumela iy'nkabi obani?
abathumela iy'nkabi kwakuvele kuyibo babomncane. Ncane, okay. Sana sami udaba lakho lubucayi kakhulu. Yabona nje ngempela ukuthi liyamdinga kahle kahle ubabucele nani namaphoyisa nani. Ningizimu Afrika nangu dadewethu lapho uNomsa waseNkandla umama unuka ngobuthakathi ekhaya kangangoba sebeze bamzamele iy'nkabi bafuna ukuthi impela bamsoconge. Le ndaba ke ibucayi bafethu sihleze sibona sifunda cutting bani sibuka izitori besibona abantu bebulawa beshiswa kuthiwa bayathakatha ikakhulukazi abantu besifazane ibona ababhekene kakhulu nalesi sihlava esenzakalayo asazi sonqoba kanjani. Njengamanje ngizozama ukuthi ke sithole baba omncane ke sithole ingqikithi ukuthi yini lemenze ukuthi egcine ethi ingane yakhe yabulawa umama. Kukhona mhlawumbe umlaphi wendabuko aya kuye wamtshela ukuthi hayi mina ngiyile kubani mawukuthi wamnuka iziphi incwadi anazo zokunuka abantu ngoba phela ngicabanga ukuthi kunento kanjalo kufanele kube nencwadi mawufika nomuntu uthi umnuka kufanele ukuthi kube neproof lo muntu lo ukushaya umhlahla kubonakala ukuthi kwenzakaleni. Sinomthe lubucayi udaba lwakho lubuhlungu ngalendlela lubuhlungu. Mina ngiyayazi ke le phathi okhuluma ngayo ukuthi kuthiwa ekhakeni iyathakatha kuthi umzali wakhe uyathakatha. Yebo. Ngiyayazi Ngoba kuze bathi kwathiwa kiwe emhlahlweni bafika khona inyanga kusho ukuthi bona babekhulume nayo obaba omncane. yafika mnuka Yafika engekho, bafika engekho. Bafonelwa ngo-7 kwathiwa bhuti kuyahanjwa ngo-12 kuyiwa emhlahleni eqhudeni. Kodwa ngiyabona lapha eNkandla lapha ekubanda khona. Wathiwa kuyahanjwa kuyiwa eqhudeni. Wathi ubaba yena akanayo imali. Umamkhulu lo owangena ubaba uphi yena? Usashona manje. Wow kithi. Mhlawumbe lokho nabasebenzisana bethu uyathakatha. Cha wesaphila. Kuvele kushiyo ludaba. Kwabuhlungu ke lokho. Wesaphila. Bahamba bathiwa kiwe eqhudeni enyangeni kuyoshiyiwe emhlahlweni. Wathi ubaba yena akanayo imali. Bathi akakhululeke ngemali yemoto. Kwathiwa nomasikhakhane uyafuneka nizohamba nobabili. Nkosi yami Jehova. Hayi bathi hayi ayikho ke inkinga ngoba nabo babefuna ukuthi begezeke. Bathi hayi abanayo inkinga bathi imoto izofika ngo-12 izonilanda hayi balungisa ayithi lapha ethi uma bambana inkukhu kuze bezohamba phela benomphako wabanje inkukhu khona ebusuku yaqhutshwa yabulawa yaqhutshwa afaka isikhafu yaphekwa ukubahamba bafika imoto ngo-12 futhi yamthaya bathatha bahamba. Mabefika akanalo uvalo nje lokuhamba. Cha wayengenalo ngoba wayethi naye khona nobaba futhi wayefuna naye ukuthi agezeke enhlizweni yakhe. Babefika leyo nyanga leyo ababe kuyona ayikho. Base beyalelwa enye le ababeyazi bangayifica base beyalelwa enye bahamba. Kwathiwa cha akekho bafike bakuleyo ke hayi bashaya kumhlahlo lo babushaya. Kwathiwa nina nje lungisana umndeni wenu akekho umuntu obulala omunye. Kwakanjalo. Okay. Yazi uthini sana sami ngizozama ukuthi nalolu daba lolu sisungule ngoba ngishilo ngizozama ukuthi ke sifonele baba omncane njengamanje. Yebo. Ke simfonele ke simuzwe. Bahlali manje sahleli njalo lapho eziklinini zenu ningakhohlwa ukusubscribe, ni like, ni view, ni share nje nikwenze konke bahlali. Siyabuya nalolu daba siyeza nalo khona manje sizama ukuthi sifonele ubaba omncane ke sizwe ngayo ukuthi mhlawumbe isuka phi ingqindisi yayo yonke lento. Yebo sawubona. Yebo unjani baba? Siyaphila njani baba? Siyaphila. Ukhuluma noPhel Mthembu from Black Life TV. Black Life muphi lo khipha imfihlo zomndeni? Yebo lo khipha imfihlo kodwa ke namhlanje uhlelo olunye inkinga zomndeni baba. Awu. Yebo ngilalela. Yebo mbomvulana noMusa. Umntwana bhuti wakho noMusa wakangubani lenkandla ula kwa Black Life TV uze ngodaba lana olungamphethe kahle. Hawu. Udaba olunjani lo kodwa ake sizwe. Unenkinga yokuthi ena ekhaya ninuka umama wakhe uthina ena wakubulalela ingane and uthi umama wakhe uyathakatha nje konke lokho
So bengizocela ukuthi na ngizwe kubaba uNgubane ukuthi olwakho uhlangothi le-story lithini, mhlawumbe yini eyenza ukuthi abe nesiqiniseko singaka umama uyena owambulalela ingane, futhi nanokuthi uyena omthakathayo nje emndenini, othakathayo emndenini wonkana. Udaba lolo olujule kakhulu engalindele ukuthi ngase ngiluzwe ngithindwa abantu efonini. Mbomvu. Ya. So kodwa ke ake sibheke ukuthi mhlawumbe ubufakazi bukhamngaphi, ubufakazi noma ninabo ubufakazi ukuthi leyo nto efana leyo into ekhona, noma ikholelwa nje untombazane lo lapha. Lutho Mbomvu, asikholelwe untombazane, yikho bengicelile kuNcumane ukuthi akasichazele ukuthi kusukelaphi ukuze kuzogcine sekufikile lapha ekutheni kuthiwa umama uyena ophethe umuthi omubi ekhaya, uyena oqotha abantu ngembokodo ekhaya. Ona kulona udaba olungakhulunyelwa efonini lo. Kodwa ngoba sekuqalile into ebuhlungu kakhulu le nejulile. Nami lolu daba ngalixoxelwa umama ongizalayo ongasekho ke emhlabeni, engeke futhi ngakwazi ukuthi ngilokho ngikhuluma kakhulu udaba ngifaka igama lakhe ngoba umuntu omdala osewashona emhlabeni. Baba uNcumane, ngizobuza nje ukuthi ngizocela ukubuza lapho ukuthi kwake kwenzeka mhlawumbe ukuthi nihambe mhlawumbe emhlahlweni nake nawushaya umhlahlo na? Sawushaya umhlahlo wakhomba khona ekhaya, wakhomba yena umakoti kaMfethu ukuthi umuthi awuphathayo amakhamba awahlanganisayo akona amakhamba amasha, amakhamba amabi. Hayi cha. Ke ngidifithekile baba makunjalo, kodwa yazi ukuthini, bengizocela nje Nkosi yami Mbomvu, ngiyacela ukuthi nje ungisize lana. Bengizocela ukuthi Black Life sicela ukulungenelela lolu daba mhlawumbe kuyene ngoba umntwana lana akaphathekile, ngoba ukhulumela nodaba lokuthi umama ukuke kwaqhamuka abantu abafana engabalinganisi njengokuthi bayizinkabi bephethe ibhamu befuna ukumbulala, futhi wasinda ngendlela asinda ngalo, yabo. So manje sinzima le ndaba ukuthi angeke yini ukuthi ihlale phansi niwumndeni ixoxwe indaba baba. Mhlawumbe nathi masu Black Life singenelele size nalo uxoxa amakhamera ethu, noma ke size noma nenyanga ke okungenani, umuntu ongenza namathambo ke kushaya umhlahlo, ushayo abantu abaseceleni umhlahlo ke manje ke sizwe ke le ndaba ukuthi na kungani ke ukuthi umama makuthi uyayenza lento lo uyenzelani naye maseyabuzwa phela mawuthi umhlahlo ukhomba kuyena. Hayi no, kulungile kuyezwakala kodwa yamakhamera kodwa kulungile sizokhuluma. Esho thina nisihlanganisele nje umndeni, mhlawumbe ngithi noma emakhamera engekho sesingeza thina nalomuntu, mhlawumbe sesingabuya thina sesizotshela abantu ukuthi hayi bokwahamba kanjani njalo kubaba, sahamba sayoshaya umhlahlo kwafike kwenzakala lokhu, kwafike kwenzakala lokhu, yabo. Kuzwakala sithi hayi ake siphinde sizwe sibone ukuthi uhlangana kabuthekani siphele lapho lendaba. Okay, mayelana nokubulawa kwakhe nokuzingelwa kwakhe ilabo abantu engabiza phecelezi inkabi, ukhona mhlaba omncane akwaziyo ngalokho? Ngeke ngakwazi ukuphawula ngezinto ezifana nalezo. Oh okay. Yeah. Okay. Siyabonga kakhulu Mbomvu ngesikhathi sakho. Siyathemba uzoba nosuku oluhle. Siphinde sibonane ke. Imininingwane yakho ke ngizozama ukuthi yena ngibuye ngiyithatha ngingasekho lapho ocingweni off air, sizwe kahle ukuthi na sihlangana kanjani mase size ekhaya, ngoba lolu daba solulandele ngoba lubucayi ngalendlela exa kusathana. Ngiyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle. Okay, iNingizimu Afrika niyabuza ubaba uMbomvu uthini?
Siphatheka ngokuthi-ke ubaba uMbomvu sohamba-ke siye ekhaya, sihambe nesethi sangoma. Yabona nje sazozama isangoma. Sohamba nesethi sangoma bafethu. Sihambe siye khona lapha koMbomvu-ke sizwe ukuthi hayibo uphi umkhuba na. Sithi vumani uphi umkhuba ngabe ukuphi na. Esona sami uzizwa unjani sesikhulume nobaba omncane? Ngizizwe ngathi khona okusukayo. Ngenxa yokuthi lento bivele isidla kahle kahle. Makuwukuthi kuzogcina kukhulunywa. Mhlampe kukhona okuzovela kuma nakubo baba omncane mhlampe izophinda ibe khona iunity ngoba ayikho kwakhona nje kwamanje. Le ayishoyo yokuthi waba khona umhlahlo kodwa akukhomba umama iyiqiniso yini? Ayisilona iqiniso. Kwenzakalani ngale mhlahlo nigcine uthi uyaxoxa namagcina sengizama indaba yesikhathi. Lo abaya kuyena wabatshela ukuthi cha bona balungise emndenini. Oh ya ungitshelile. Oh ya ezengohliwe okuningi phela ngiyavota kusasa. So Nkosi yami kodwa azibaba uMbomvu naye asithemba ukuthi kuzolungaza mntama. Hayi sithemba kanjalo ngoba senizongenelela nje uBlack Life ngiyathemba ukuthi uzosiza. Siyabonga-ke nangesibindi sakho. Yebo nami ngiyabonga kakhulu. Bahlale-ke ngoba nizwele ngikhuluma nobaba uMbomvu sizohamba-ke sihambe sizothola inyanga yethu. Nani makhona niyaziyo nje impela nize ningichazele ningitshela phela kuma-comments ukuthi ubani inyanga eniyaziyo. Nibe nilinde ngokulindela u-part 2. Nibe nilindele njalo nibe nisubscribe-ile. Nibe ni-like-ile, ni-followile, ni-viewile nje nicuphe nje ngalokho. Khona kuthi mangabe nje zongena part 2 qinqi. Ungene subscription nizwe ukuthi nakhambe kanjani ngoba lolu lobe lunzima. Okungenzeka mhlawumbe okunye ngeke nikubone ungesikhona ukuveza phela ekhaya okunye ku-personal. Kodwa nje siyobuya nalo daba lunjengoba lunjalo. Sinichazele ukuthi kufike kwathiwani laphana koMbomvu. Ningizimu Afrika. Toodles. Is the Black Life TV?